Uyingenza ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngumsizi. Mina engimbuza ekhona ey'nkundleni zokuxhumana abantu abaningi sebeqalile bayakhuluma ngendaba kagesi. Abanye bathi kuzokwenzakalani kumina uma ngabe ugesi worobhile, makumele ngi-update i-meter number, zonke lezinto kuyakhulunywa ey'nkundleni zokuxhumana. Okay, buka le video-ke ngikuchazele ukuthi kuzokwenzakalani kulabo abawurobhile ugesi njengoba kuzovalwa nge-24 ukubhalisa noma-ke uku-upgrade ama-meter number amasha, izinto efike zenzeke. Uma ukuthi urobhile uma ngabe sekufika kwa-Eskom, into yokuqala bakubuza wona uma ngabe sebezoshintsha i-box bekunikeze ne-meter number. Azokubuza ukuthi urobhile na, uvuma ukuthi urobhile, bekubuza ukuthi ugcinene nokuthenga ugesi, urobhe nini. Uma ukuthi sekunesikhathi eside mhlampe urobhile ugesi, uma ukuthi uzobabiza mhlampe noma bazofika emzini wakho noma ekhaya lakho urobhile bezoshintsha lesi sigubhu, bazokubuza ukuthi ugcine nini ukufaka ugesi, warobhani mhlawumbe urobhele ubani, then bese beshintsha i-box elidala bafake leli labo elisha, leli lamanje, bekunikeze nesigubhu lesi i-meter number le yasendlini entsha. Mase beyalokha befune mhlawumbe ukuthi kunesikhathi eside kakhulu, mhlawumbe ngafuna imali ehlose to 12,000 or 6,000, bazolokha ingidi le besho ukuthi uzohamba uyokhokha kwa-Eskom leyo mali bese beyabuya bezokuvulela bona ugesi. Ngeke uzokwazi ukusebenzisa ungayikhokhile leyo mali kula ma-meter number amasha. Bazolokha isigubhu sabo, fake ingidi kuleli box leli ngaphandle kwesigcobo, befunele imali. So enye into engibaxwayisa ngayo abantu ukuthi mawukuthi urobhile, before uye kwa-Eskom uyobhalisa for i-meter number entsha, njengoba kuthiwa abantu abayobhalisa kuyavala ngomhla ka-24. Oqale mhlampe lo muntu wakurobhela mbize ezolungisa, uthe angazi uma kusazolunga noma usazothengeka yini ugesi mangabe wawukade urobhile, kodwa khona kuthanda ukuthi kube nzima. Ukuthi kuyenzeka lungisa lo wayekade kurobhelile akaqale elungise kuqala, ugesi wakho ube right, ube sesimeni njengasekuqaleni, ewulungisa ube right, mase uya-recharge wenzela ukuthi uma kufika kwa-Eskom bebona ukuthi ayawurobhile, bekushintshela isigubhu sakho, bafake esisha, bekunikeza i-meter number entsha, kube right. Ngikunika nje amathiphu alula, because if uzoya kwa-Eskom ugesi wakho ungekho right, urobhile, bazowuvala. Ngikhuluma into engiyazi engiyibonile yenzeka, bazowuvala, fake ingidi yabo, befunela 12,000 or 6,000 okumele uyokhokha kwa-Eskom. So okuhle nje ukuthi lungisa ugesi wakho kahle before uye ema-office wa-Eskom uyolungisa indaba yoku-upgrade lento le ye-meter number, uzokwazi ukuthi ube safe, ngoba ngempela kunzima, siyakhala. Ngithole futhi ezinye indaba zokuthi uminister uvenza ukuthi abazokulula iy'nsuku zokuthi abantu beyo-upgrade ama-meter numbers wabo. So kusho ukuthi impela-ke umnqamula juqu ngomhla ka-24. Sazi-ke noma kuzokwenza njengoba kunjalo, njengoba ekhulumile uminister, noma mhlampe bebekhuluma nje ukuthi mhlampe bathusa abantu, kodwa nje into engiyazi yileyo. So uma uthi uhlakaniphile uzoyilala into engiyishoyo, lungisa ugesi wakhe kahle, uthenge mhlampe lezo yinsukwana bese uya kwa-Eskom, bethi befika bezoshintsha isigubhu, kube ukuthi wena ugesi wakho right, bazoshintsha nje isigubhu bekunikeze okusha, bethathe lokho kudala kahle nje, ayikho into abazokuchaja yona. So if urobhile ungayifaki noxhaka nje ka-6,000 noma 12,000 uzokhokha, bazo-check, because khona abantu othola ukuthi selokhu awufaka nje ugesi makakaze uthenge. Abanye ziyinyoka, so ezinye izinto ezizothanda ukuthi zibe inkinga. Asazi ukuthi emva kwale meter number entsha kuzokwenzakalani ogesini, ngoba ngiyacabanga ukuthi ukurojwa kagesi into engeke iphele. Mhlawumbe abantu bazoqala phansi beqhubeke bewurobha ugesi ngendlela abenza ngayo, ngoba phela abantu abarobha ugesi iningi laba abanye ababekade besebenza kwa-Eskom abanolwazi ukuthi urojwa kanjani,
So mhlawumbe uzoba nendlela entsha yokurobha asazi, kodwa khona nje kunjalo kulabo abarobhile, ziyakhala.